Sanibona nonke abathandi bohlelo lwaDOTAMkhulu TV umelaphi wendabuko umthando wabantu. Bafowethu namhlanje ngizokhuluma nani, ngizonikeza isihloko esithi imali ibuye. Hayi imali ibuye izwe lethu noma mayibuye Africa, cha. Imali ibuye, imali ibuye. Impande leyo ekhona futhi impande ongesiyona ehlanganisiwe. Kwasathiwa imali ibuye igama layo, cha. Impande eyayivele ikhona ohamba uyoyimba phansi umalibuye nje awunalutho. Lo muthi ke uyahlanganiswa neminye imithi, kodwa ubaba wale mithi kube umalibuye. Usebenza kulabo abantu abathi imali angiyiboni, imali iphele ezandleni. Sengisebenze iminyaka eminingi kodwa imali angiyiboni. Ngiyayithola imali kodwa ngibona ukuthi ngenzani. Omunye umuntu ahlale angabi namuzi, angabi namoto, angabi nalutho. Inkinga imali ayisabuyi kuza kuye. Imali uyayiphatha ngezandla idlule kodwa ayibuyi kuza kuye. Ulunjiwe lo muntu lo washawa ngaleli lumbu umalibuye. Usebenza kanzima kodwa imali akayiboni. Usebenza kanzima kodwa ayikho into eseyenzile ngezikhwepha zakhe. Leli khubalo lisiza ukuthi imali uyibone futhi nemali ikuthande, nemali iza kuwe. Yingakho makuthi uzogcatshwa ngumalibuye kuye kufakwe nemali phakathi ishiswe ihlanganiswe nomuntu ozogcatshwa ngawo ukuze imali ize kuwe. Umalibuye uyasebenza kakhulu kulezo zinto lezo zokubamba nje imali, ngoba kuhlungu ukuphatha 10,000 namhlanje kusasa usekho kodwa ubothi wenzeni. Abantu umalibuye ongabasebenzeli, labantu abathatha imali bahambe uyiphuza, awubasebenzeli-ke umalibuye. Futhi ke umuntu ezonele ngathola imali ahambe uyophuza, asimniki lowo muthi lowo, ngoba phela sidlala ngomuthi. Kunabantu laba udingayo umuthi abaserious ngempilo, hayi abantu abadlalayo. Umuntu osebenza ngolesihlanu akabuye ekhaya, umgqibela akabuye ekhaya, ukhamba ngesonto imali ingasekho, sezoboleka la ekhaya eyovuka emsebenzini. Cha, awusebenzi kanjalo. Kimi uzothola uma uwenza kanjalo, kodwa uzothola uma userious ngempilo. Izinto zakho uyibona ayihlangani ngoba ngiyazama, kodwa ayihlangani. uNkulunkulu anibusise, ngiyanithanda. Ningakhohlwa ukuthi njalo ngomsombuluko ngisuke ngingale kwinkosazana Thenjiwe i-comedian sisithenjiwe TV, sikhuluma lezi indaba. Namanje futhi ngila kweyami i-channel ngithi ningakhohlwa ngoLesihlanu khona nizokuthola nangomsombuluko. Amen.